kudliwa kuzobuya. Angizomemezela ubuya kwezinto. Umprofeti uMagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 ku-Back Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo-10. Sabela ke mbukeli wami uyabizwa. Sisebandleni laMprofeti uMagejageja lapho sizozwa khona abakhethwa beyifakazela ukuthi ngabe ukuhlangana kwabo nomprofeti zibe seyishintsha kanjani impilo zabo. Usondele Mkhetho. Ngizothula ubufakazi benkonzo yomhlabathi yaseCaluza. Bakhethwa eCaluza khona impande sanikezelwa yona ngahamba ngaye ekhaya Saturday. Ngesaturday sangayisebenzisa ngoba kwakufanele iqala ibikwe. Sasa qala uyisebenzisa ngakusasa mase ngibuye emsebenzini maye ngivula wardrobe engusebenzisa kune jacket yami endala leather jacket engangigqoka kudala manje bingeke izingene emzimbeni ngithola imfindo kuplastic nezinye ingubo ngaxake ukuthi hayibo sonke lesikhathi bikuphi ngoba futhi bingekho ngisemqondweni wami ukuthi ngangine jacket kanje so ngiyabonga abakhethwa ukuthi ene impande sayithola imali usho ukuthi wena lokho ukuthi kuthiwa izinto sizoyifica sezikhona izinto ezathathwa abathakathi ngempela wena uyitholile lento wardrobe yakho. Ngempela ngiyitholile nami ngangingakholwa okunye ngangingakholwa nje umuntu emengabesho ukuthi hayibo ngifice ekhaya kuno 1 no 2 no 3 kodwa manje sengufakaza ukuthi iyabuya ngempela uma ngabe uxhumene nobaba umprofeti uMagejageja. Shaya izandla kakhulu. Abantu basempangeni kuyobe kumhla ka29 nakhona kuyobe kumgqibelo eAnglican Church imbukeli wami eduze kwerenki yakhona enkulu. Ngizobe ngifikile nakhona ngizobambulela izito zabo kuvuleka inhlanhla kudeda amashwa bumnyama bese ziyakhanya into zabo. Imbila yasela umsila ngokulayezela ngiyoqala ngo10 ekseni Anglican Church kuyobe kumgqibelo. Sabela uyabizwa ngesonto bese kuba umhla ka30 eYMCA eThekwini phakathi eDurban eMdubana ngiyobe ngifikile ngiyoqala ekseni ngo7 ngiqede ngo11 imbukelo wami lalelisisa kahle ekseni ngo7 ngiqede ngo11 kuyobe kumhla ka30 kuMeyi imbukelo wami abantu abaphuthume ngobuningi ehholo ebizwa ngeYMCA Hall opposite YMCA Taxi Rank abantu bami bazobe befaka igibe ebomvu ezithi wenza konke baphithizela idolobha lonke bazokulanda eduze kwaserenkini bakuyise la umprofeti ekhona nakhona uphatha umnikelo ka300 rand nje kuphela. Sabela uyabizwa. Bonke abathwetshulwa ngiyakazisa igodlo. Bonke abathwetshulwa mabaphume njengamanje. Babukele emakhaya ubaba umprofeti uMagejageja uyasimema enkonzweni ezoba imhla ka6 June lapha eKempton Park eCivic Center la khona ezolapha abantu abagulelwa imsamo. Kungenzeka ukuthi uyaphila kanti usenkingeni yokucindezeleka umsamo wakho awusebenzi umsamo wakho awuprovide ngalutho. Uthi ubaba umprofeti umuntu ophilayo emhlabeni kunemsamo embhekile noma kunemsamo eyengamela impilo yakhe. Kungenzeka ukuthi unomsamo empilweni yakho okuwona okuvalile ukuthi ungaphumeleli. Kube nomsamo omonitha impilo yakho ukuthi impilo yakho kufanele ihambe kanjani. Kube nomsamo abathakathi okuyibona abakugadile ukuthi impilo yakho mayime. Kube nomsamo wezitha yonke indawo la uthi uhamba khona uvukelwa abantu. Yonke indawo la uthi uhamba khona uvukelwa abantu noma ujikelwa abantu. Ngisho ungasuka la eMaritzburg uhambe uyokwakhe eGoli kodwa uzofika nakhona kube nabantu
okujikelayo ngoba kunomsamo obekiwe phambi kwempilo yakho ukuthi kube yiwona okumonithayo. Ugcindazela umsamo owodwa kuwona ophethe impumelelo yakho nokuwona okufanele ukuphumelelisa. Ubaba umprofethi ke ngeSabatha mhla ka-6 lapha eCivic Center eGoli eKempton Park uyamema wonke umuntu othi mina sengizame konke baba umprofethi kodwa kuphumeleli lutho. Ngiyazama imisebenzi angiwutholi. Kungenzeka ukuthi unengcindezi yomsamo okuyiwona okuvalile wenza ukuthi ungaphumeleli. Uthi ubaba umprofethi ke na kanjani lenkonzo ibizelwe wena, lenkonzo yenzelwe wena. Lenkonzo yangomhla ka-6 uphatha isibuko sakho nomnikelo wakho ka-150. Isibuko yesani ila khona ubaba umprofethi ezobekwazi ukubona khona abantu okuyibona abamonetha impilo yakho. Lo mnikelo ka-150 wenza ube wo-50 abahlukene. U-50 oqala umele umsamo wakho okuyiwona okugadile nophethe impilo yakho nokuyiwona oprovide inhlanhla yakho. Mase kuthi u-50 wesibili umele umsamo komalume ngoba yonke into esidinga iqhamuka ngasesayidini la komalume. Mase kuthi umsamo wesithathu umele ikhaya lakho la uvela khona. Kanjalo nawe embukele eMaritzburg uyabizwa ubaba umprofethi ngomhla ka-7 kuwona futhi uJune. Uzobe khona lapha ka-number 285 ku-Back Street. Nawe embukelo sekhaya kungenzeka ukuthi impilo yakho ivaliwe, kungenzeka ukuthi izinto zakho azenzeki kanti nawe unenkinga yomsamo wakho okuyiwona ovaliwe. Wonke umuntu kophila emhlabeni kunomsamo asabela kuwona. Lo msamo kungenzeka ukuthi uvaliwe ngoba kuneminye imsamo eyigcindazelayo. Ubaba umprofethi ukuthi nawe embukelo sekhaya ilanga lakho leli lokuthi uze uzohlanganyela nathi ngelanga ubaba umprofethi ezokhipha abantu ebuthakathini, ezovulela abantu, ephinde futhi elaphe nomsamo wakhe ekhaya. Uthi phatha umnikelo wakho ka-150. Lo 150 wakho uzohlukanisa ube wo-50 abathathu bese uphatha isibuko sakho la khona ubaba umprofethi ezobebonela wonke umuntu. Mhlawumbe nawe ngaba ilanga lakho uthi uyafika umsamo wakho bese uyakhanya. Sabela uyabizwa. Usebenza ngehhoko lezinkukhu. Alright. Kunenkinga la manje. Uvaliwe. Ngeke ngishonele nale. Wenziwe njani? Uvaliwe. But uvalwe umuntu osebenza ngeinkukhu. Ezakhe ziyazala, ezakho zivalekile. Including ingane zakhe ezu2 azithola imisebenzi zivaliwe. Uvalo umuntu osebenza ngeinkukhu futhi umbone eduze njalo. Ezakhe inkukhu ziyachamsela, ezakho ayisalili. Ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofethi uzomthola kanjani. Mbukelo wami ufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho, senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho zilunge. Mbukelo wami njalo ngoLwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuke ekseni ngo-8 mbukelo wami. Book i-1-on-1 yakho mbukelo wami, awuyifaki imali ebank, yonke into uyenza usufikile. Sabela ke mbukelo wami uyabizwa. Izobonga bakhethwa uGcobo lamprofethi imfundiso zababa. Ngazi ngashonila ngama ngase ngithi ngiyaqala ngiyakhuluma kodwa ngizobonga nje futhi nokuba ngaphansi kwakhe umprofethi uMagejageja after izinto eziningi 2023 ngathola umsebenzi permanent ikhaya besingenalo. Ubaba washona engabanga namandla okusakhela ikhaya kodwa ngokuba ngaphansi kwamprofethi esifundisa ngithe mangithola umsebenzi ngeza kubaba ngoba wasifundisa ukuthi mangaba unomholi yonke into oyenzayo uqala kuyena. Ngahlala naye phansi ngasho ukuthi hayi ngibona ukuthi baba amandla azoba khona senze iplan. Ngabeka from 2023 kwaze kwaba u2026 ngiloke ngibekela imali and ngiyakhumbula ubaba ehleze esifundisa ukuthi imali osukuyithola kusiye yakho. So nami ngenza isithembiso ukuthi mangawuthola lo msebenzi ngiyokwazi ukuvusa umuzi kaBaba. Baqala bakhi think kuyophela uFebruary bakha ekhaya. Ngikhuluma nje bakhethwa indlu iphelile akuphelanga ngisho 3 months ukuhlala la ekhaya ubambelele ekugcineni kosuku uNkulunkulu imthandazo usuke yizwa ngaso sonke isikhathi. So anginawo amazwi amaningi ngizobonga nje ukuthi ngakwazi ukwakha and ngakha cash bakhethwa. Cash. Ngikhuluma ngo8 room 8-9 room tene double garage. So ngiyabonga. Hayi shanzandla kakhulu. Ngiyabonga nje kakhulu njengoba ngithi ngiyasaba ngoba ngihlale ngibuka ukuthi
hayibo kanjani noma ngibuza hayibo wenze kanjani nama ngazi ngishayisa ngovalo nanokuthi ngiyazi ukuthi ubaba lapha lele khona naye ngale mathongeni usekwazi ukuthi abe umnomzana ngoba usenayo into angayikhomba ukuthi nakho kwami ngiyabonga kakhulu. Shaya izandla kakhulu. Abantu basempangeni kuyobe kumhla ka-29 nakhona kuyobe kumgqibelo e-Anglican Church imbukelo wami eduze kwerenki yakhona enkulu. Ngizobe ngifikile nakhona ngizobambulela izito zabo kuvuleka inhlanhla kudedamashwa bumnyama bese ziyakhanya into zabo. Imbila yaswela umsila ngokulayezela ngiyoqala ngo-10 ekuseni Anglican Church kuyobe kumgqibelo. Sabela uyabizwa ngesonto bese kuba umhla ka-30 e-YMCA eThekwini phakathi eDurban eMdubana. Ngiyobe ngifikile ngiyoqala ekuseni ngo-7 ngiqede ngo-11 imbukelo wami. Lalelisisa kahle ekuseni ngo-7 ngiqede ngo-11 kuyobe kumhla ka-30 kuMeyi imbukelo wami. Abantu abaphuthume ngobuningi ehholo ebizwa nge-YMCA Hall opposite YMCA Taxi Rank. Abantu bami bazobe befaka ikipe ebomvu ezithi wenza konke baphithizela idolobha lonke bazokulanda eduze kwaserenkini bakuyise la umprofeti ekhona. Nakhona uphatha umnikelo ka-300 nje kuphela. Sabela uyabizwa. Idlozi lakho lingasetshenziswa nanoma ngibani. Akusho ukuthi idlozi ngobe lakho angeke lize lisetshenziswe nanoma ubani. Futhi kuyenzeka idlozi lakho lihambe kuwena lingathwetshulwanga ngomuthi. Idlozi lisebenzela umuntu o-active kulona. Kuyenzeka kini babubhengu ningalisebenzisa idlozi bese kusuka lo owumthakathi alisebenzisa idlozi bese linflathela nonke. Hayi ngoba idlozi limthanda lo thakathayo, ingoba uyena yedwa osebenzisa idlozi. Kunobungozi ekukholelweni edlozini kodwa idlozi ungalisebenzisi. Noma ningadikila ahlabe ningayinina akwenzi idlozi lingayi. Liyaqhubeka idlozi lenze njani liyelana uyena yedwa olukhumbulayo. Akazange azalibize wenze umcimbi wokulikhumbula idlozi laseliza emcimbini. Lo abandawonye lapha kodwa lo umthakathi wanamhlanje kuphela mshana. Lo ulungile lo umkhethwa lo ungcwele. Bese lo alibale ukuthandaza. Lo enza izinto zomsamo. Bese lo ethi mangila angizizwa ngimukelekile ngiphila ngoba akuphahlwa la. Azenziwe izinto zomsamo. Bese kodwa ngizonjani ngoba uyathakatha. But eKristu lo noma engathakatha kodwa wenze njani uyasikhumbula. Ngesikhathi ehamba uyaxoxa ukokela nalabo ukuthi hey ikhona impilo bathi laba kuyathatha labo bethi ikhona impilo. Lo uyaprosperisha lo azagcina athi lo uphumelela ngeinto zami. Vele washiwa ngoba umsamo awusebenzisi. Uthakathwanga washiwelani umsamo awukho active. Uzithakathe wena. Kwenzeke futhi bonke laba bengawusebenzisa umsamo wozama mzoti. Bengawusebenzisi bonke umsamo bese lo Nkosi yami owakaZondi sibonga kahlobene nalabo abakwalithuli. Njobe wakaZondi uzenzela izinto zomsamo abone lokuthi hayi akuphilwa la bese enze njani bese yasuka lo umesuka athi ngiyongena mina lapha ya lo mhlawumbe bengasoni isangoma indawo eThayizolo bengasoni isangoma lo ubeyithathela ama chance eyidlalela nje ibhengu ngesikhathi eyidlalela kodwa wagcine attractor umuntu ophethe isikhwama onganakiwe wathi mayingena la wathi sekwenze njani wathi mina nanga umuntu serious asenze ukuhamba lwendawe nasi isikhwama sahamba sihambe kanjani abawunakile umsamo hayi ukuthi bathakathiwe abenze njani lo wavele wenza umdawo lo waba inkunzi malanga yesangoma mase siyabheka kuba sikhi isangoma isikhwama sakabani sakwaSosobala esingathathwa ngamuntu
ngoba isigodla sidilizwa ukuthi khona usithathile noma khona ungasithathanga. Siyaqhubeka sibe yini isigodla. Wawusosobala ukhokho wakhe wayeyinyanga wanikeza umkhulu wakhe wanikeza ubaba wakhe wanikeza yena. That means njengoba sibhizi siprovoke idlozi sihlokoloza idlozi sikwi-advantage yokuthi kungenzeka phakathi kwethu kuqhamuka umuntu oyedwa ongaba nenhlanhla yokuthatha isikhwama sakasosobala kube yesakhe ngoba asifili isigodlo kodwa akekho wasithatha. Umprofeti uMagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 ku-Back Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo-10. Sabela ke mbukeli wami uyabizwa. Ngithunyiwe nami la ubhuti wami ngamkhuphula nje kusiya eCaluza ngathi akathatha umhlabathi wasekhaya. Kwanakho nje ukuphikisana noma ethi hayi ngeke naye ethi ngeke kwathi hayi khuluma naye ngakhuluma naye. Wavuma ngabopha 2 kwayiphume esuke uyinenezela. Ifoni ayikho akayiphetha akayithandile ifoni. Hayi ngihleli kule ngikhuluma noma ngibungamnikeza kani ifoni athi uthi akafuna ifoni. Kuthi ngabopha 8 muze sememeze egate afike ke nenhlabathi. Ukhala ngendlebe uphathwa indlebe nje kakhulu. Bamfaka isikolo sakwenze masimbhukhela ukuthi aye kudokotela unenkani goloza. Uthe efika apha eCaluza ke nomhlabathi ngambona umhlabathi wakhe waphuma ke amabhodlela kodwa ngambona esesukuma ke ezaphambili ngoba bathu baba basukume abaphunyelwe izinto. Wafika ke ubaba ngambona wamshaya wasamshala. Sathi nje sesiphindele emuva wayengagika nje. Ethi indlebe yaphela kuze kube namanje uthi uma ngobonga uyabonga ngoba nje indlebe nje ayinangisho. Yathula du kuze kube namanje ngiyabonga. Wenza konke. Babukele emakhaya ubaba umprofessor Magejageja uyasimema enkonzweni ezoba imhla ka6 June lapha eKempton Park eCivic Centre la khona ezolapha abantu abagulelwa imsamo. Kungenzeka ukuthi uyaphila kanti usenkingeni yokucindezeleka umsamo wakho awusebenzi umsamo wakho awuprovide ngalutho. Uthi ubaba umprofeti umuntu ophilayo emhlabeni kunemsamo embhekile noma kunemsamo eyengamela impilo yakhe. Kungenzeka ukuthi unomsamo empilweni yakho okuwona okuvalile ukuthi ungaphumeleli. Kube nomsamo monitor impilo yakho ukuthi impilo yakho kufanele ihambe kanjani. Kube nomsamo wabathakathi okuyibona abagadile ukuthi impilo yakho mayime. Kube nomsamo wezitha yonke indawo la uthi uhamba khona uvukelwa abantu. Yonke indawo la uthi uhamba khona uvukelwa abantu noma ujikelwa abantu. Ngisho ungasuka la eMaritzburg uhambe uyokwakhe eGoli kodwa uzofika nakhona kube nabantu abakujikelayo ngoba kunomsamo obekiwe phambi kwempilo yakho ukuthi kube yiwona okumonithayo. Ugcindazela umsamo wodwa kuwona ophethe impumelelo yakho nokuwona okufanele ukuphumelelisa. Ubaba umprofeti ke ngeSabatha mhla ka6 lapha eCivic Centre eGoli eKempton Park uyamema wonke umuntu othi mina sengizame konke baba umprofeti kodwa akuphumeleli lutho. Ngiyazama imisebenzi angutholi. Kungenzeka ukuthi unengcindezi yomsamo okuyiwona okuvalile wenza ukuthi ungaphumeleli. Uthi ubaba umprofeti ke na kanjani lenkonzo ibizelwe wena lenkonzo yenzelwe wena. Lenkonzo yangomhla ka6 uphatha isibuko sakho nomnikelo wakho ka150 isibuko yesani ila khona ubaba umprofeti ezobekwazi ukubona khona abantu okuyibona abamonetha impilo yakho. Lo mnikelo ka150 wenza ube wo50 abahlukene. U50 oqala umele umsamo wakho okuyiwona okugadile nophethe impilo yakho nokuyiwona oprovide inhlanhla yakho. Mase kuthi u50 wesibili umele umsamo komalume ngoba yonke into esidinga iqhamuka ngasesayidini la komalume. Mase kuthi umsamo wesithathu umele ikhaya lakho la uvela khona. Kanjalo nawe embukele eMaritzburg uyabizwa ubaba umprofeti ngomhla ka7 kuwona futhi uJune. Uzobe khona lapha ka number 285 ku-Back Street. Nawe embukelo sekhaya kungenzeka ukuthi impilo yakho ivaliwe, kungenzeka ukuthi izinto zakho azenzeki kanti nawe unenkinga yomsamo wakho okuyiwona ovaliwe. Wonke umuntu kophila emhlabeni kunomsamo asabela kuona. Lo msamo kungenzeka ukuthi uvaliwe ngoba kuneminye imsamo eyigcindazelayo. Ubaba umprofeti ukuthi nawe embukelo sekhaya ilanga lakho leli lokuthi uze uzohlanganyela nathi ngelanga ubaba umprofeti ezokhipha abantu ebuthakathini ezovulela abantu ephinde futhi elaphe nomsamo wakhe ekhaya. Uthi phatha umnikelo wakho ka150 lo 150 wakho uzohlukanisa ube wo50 abathathu bese uphatha isibuko sakho la khona ubaba umprofeti ezobebonela wonke umuntu. Mhlawumbe nawe ngaba yilanga lakho uthi uyafika umsamo wakho bese uyakhanya. Sabela uyabizwa. Kunalento eqeda abantu ebenza abantu bethwase bonke ekhaya bedla inkamba kanti azidingekile.
mbukeli wami nithwase ngedlozi elilodwa nibe bathathu akekho osebenzayo la ekhaya nonke mbukeli wami nithwasela ukudliwa imali nihlabe nenza imisebenzi kodwa idlozi alisebenzi kungangeni nomuntu oyedwa mangena oyedwa angaphinda abuye mbukeli wami kanti kwakhuphuka idlozi elibizwa ngokuthi umdliwa idlozi elinamacala elivalelwe ngaphandle malibuya la ekhaya libuya ngempi mbukeli wami lidla izinto zala ekhaya ubona ngani ukuthi umdliwa sewungenile egcekeni imali ayihlali mbukeli wami inento ezidlayo ineli ngafika esandleni mayingavalekanga mbukeli wami idliwe izinto abantu bagula ngelanga le-payday izinto ziyaphela ukudla kuhlala emakhabetheni kanti nezilwanyana ezigijimayo mbukeli wami emzimbeni wakho nasegcekeni lakho azipheli mbukeli wami kanjalo umdliwa masufikile mbukeli wami uba namaphupho ulala nabantu ongabazi mbukeli wami uthi mawuthi uyolapha isilwane uphinde uthi uyabuya nansi lento icashe egazini lakho ngoba eyakini mbukeli wami uthi mawuxosha ubumnyama uxosha kanye nayo ngoba yinto yegazi lakho ababaningi abantu abakwazi ukulapha lesi silwane esibizwa ngomdliwa esasiyidlozi lala ekhaya elalinamandla kwakumele lizoletha umehluko kodwa la ngenwa imimoya emibi kwangena umona lajikela ikhaya mbukeli wami lidla khona la ekhaya umdliwa ngokudla mbukeli wami abantu abanomdliwa mbukeli wami imisebenzi impilo yonke into emndawonye kodwa kunalokhu uxabana nabantu bambize ngomthakathi bambize ngezinto ezimbi mbukeli wami kungenzeke lutho kanti mbukeli wami mayithenga indlu noma ethenga imoto akaqeda ukuyikhokhela iyadliwa mbukeli wami umdliwa ngokudla mbukeli wami bayazi abantu bengwenza every Friday umdliwa mbukeli wami wadla imoto wadla amatekisi waqeda mbukeli wami ngabona ukuthi lesi silwane mawusibhayizela simbi siyingozi mbukeli wami asafuni ngithumela abantu sifuna mina ngqo ngiphume mbukeli wami ngenxa yokuba busy ke mbukeli wami sengiphuma once every Friday mbukeli wami enyangeni ulwesihlanu lwesonto lokuqala enyangeni mbukeli wami engiphuma kulona ngiyaphuma mbukeli wami ngizokwenza umdliwa mbukeli wami ngifuna siyikhiphe siyilahle lento ngoba ayilapheki mbukeli wami idlala ekhaya mbukeli wami umdliwa ngokudla izinto zekhaya mbukeli njengoba ngikhuluma uyabona mani ukuthi ngikhuluma nawe ekhaya inkinga yakho uyathalalisa ubambile nomdliwa ukuthi noma usuzwile ungalisukumela usizo ngiyakubiza ke mbukeli wami njalo kwiviki lokuqala mbukeli wami enyangeni ngolwesihlanu kuphuma mina ngqo angithumele ngibonile mbukeli wami yamosha nezimpilo zabantu ebengibathuma ukuba bayokwenza umdliwa isipoki lesi mbukeli wami esimbi kabi esibizwa ngomdliwa sidla ubudlelwane sidla yonke into phelele yonke into nayo esandleni ungakayisoli ngakapheli konke mbukeli wami ngiyakubiza mhla ka6 March mbukeli wami kuzobe kungolwesihlanu ngo6 ntambama ubusufikile uzolashwa umdliwa mbukeli wami ngicela ubhalise kodwa imali awuyifake efonini mbukeli wami nonedlozela imnyama noma ubani ofuna insebenzelo yokusetshenzwa ngumprofeti ubusuku amiyise emanzini la omelapha khona sabela ke mbukeli wami uyabizwa abantu basempangeni kuyobe kumhla ka29 nakhona kuyobe kumgqibelo eAnglican Church imbukeli wami eduze kwerenki yakhona enkulu ngizobe ngifikile nakhona ngizobambulela izinto zabo kuvuleka inhlanhla kudedamashwa bumnyama bese ziyakhanya izinto zabo imbila yaswela umsila ngokulayezela ngiyoqala ngo10 ekseni Anglican Church kuyobe kumgqibelo sabela uyabizwa ngesonto bese kuba umhla ka30 eYMCA eThekwini phakathi eDurban eMdubana ngiyobe ngifikile ngiyoqala ekseni ngo7 ngiqede ngo11 imbukeli wami lalelisisa kahle ekseni ngo7 ngiqede ngo11 kuyobe kumhla ka30 kuMeyi imbukeli wami abantu abaphuthume ngobuningi ehholo ebizwa ngeYMCA Hall opposite YMCA taxi rank abantu bami bazobe befaka igibe ebomvu ezithi wenza konke baphithizela idolobha lonke bazokulanda eduze kwaserenkini bakuyise la umprofeti ekhona nakhona uphatha umnikelo ka300 nje kuphela sabela uyabizwa ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani mbukelo wami mawufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho zilunge mbukelo wami njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuke ekseni ngo8 mbukelo wami book i1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile sabela ke mbukelo wami uyabizwa umprofeti uMagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10 sabela ke mbukeli wami uyabizwa bonke
bonke abathwetshulwa ngiyakazisa igodlo bonke abathwetshulwa mabaphume njengamanje. Ngicela sesivala sibamba amanzi akhe ekhaya bese ngiyawabusisa. Baba, endaweni zonke labalaleli bengibhekele khona, ngibusisa amanzi, ngikhuluma namakhosi amanzi, ngikhuluma nazo zonke indawo la amanzi elawulwa khona. Ngizothi uNkulunkulu owenza konke makaphume ayosiza abantu bakhe. Njengoba ngikhulekela lamanzi, kunabagulayo, kunabangasebenzi, kunabenezinto ezibahluphayo zobuthakathi. Ngizothi ubumnyama bonke mabudede, ngikhanyisa indlela zabo, makhanye yonke into abayenzayo. uNkulunkulu wami owenza konke. Ngiyabonga ke mbukeli wami ukuhlala nathi lolu hlelo. Siphinde sibonane ngokuzayo. uNkulunkulu kaMageja wenza konke. Abawashiwa sobuya. Angizomemezela ubuya kwezinto.